Nokunibingelela futhi namhlanje ekhasini lethu lapho sichaza khona amaphupho sibheka izinto bakwethu esingase fanele sizazi sizibuze ukuthi awu ngaphupha lokhu ngabe kusho ukuthini, ngaphupha lokhu ngabe kusho ukuthini, khona sizokwazi ke ukuthi silungise lezo zinto. Igama lami ke nguHlengiwe Isibongo ngowaKaMbotho-ke. Namhlanje bakwethu ngizokucela ukuthi ngike ngichaze iphupho elifaka umamezala lifake ubabezala ukuthi ngabe leyo nto isho ukuthini. Cela nje ukuchaza lokho, akuzoba kude kakhulu kodwa nje ngicela ukuchaza ukuthi ngabe le nto wena isuke ikulethela muphi umyalezo wena. Ake ngithi uphuphe umamezala wakho. Uma uphupha umamezala wakho bakwethu, ukhumbule umuntu lona uyaphila, angisho umamezala ongasekho, umuntu loyo ophilayo. Uma uphupha umuntu ophilayo bakwethu, ake nenze nje kanje. Kumele wazi ukuthi usuke utshelwa into ethize ngaleyo muntu. Khumbula khona la nganitshela khona ukuthi uma uphupha ingane yakho kusuke khona inkinga. Uyayizwa loo nto? Njengoba njengamanje ngithi uphuphe umamezala, kusuke kukhona into ethize nalapho otshelwa yona ngaleyo muntu ukuthi cha, lo muntu lona isimo sakhe esithize singase sibe nenkinga kuwena noma singase sibe nento enhle kuwena ezoba yinhle. Udalwa yini ke lokho na? Lalela. Kubili okwenziwa umamezala wakho noma kwenziwa ubani wakho, ukuthi athande wena noma angakufuni wena. Zimbili lezo zinto. Usuke utshengiswa leyo nto ukuthi kunenkulumo esalayo ongayazi wena noma kunento esalayo ongayazi noma ongakayiboni ukuthi wavula amehlo ubhekisise lokhu ukuthi kuyikona yini, futhi noma uqaphele ukuthi lokho kuzokwenzeka kuyikona noma lokho kuzokwenzeka kuzoba kuhle yini na. Ake ngiqale ngithi-ke umphuphe mhlambe umamezala wakho uvuke ekseni, uthola ukuthi umphupha ubengenzi lutho night etheni, kodwa uthola ukuthi uyamphupha, akukho ukuthi uzothi ungenze lokhu, mhlawumbe ubumbona ekhuluma nabanye abantu, uyabona? Mhlawumbe ubumbona ebuka leso simo omphuphe kusona. Wena ngokwakho ngokwangempela utshela ukuthi vula amehlo khona okuthize okubili. Ingabe akakudingi uzoba umakoti waleyo muzi, ngoba phela manje uzobangisa yena kephi enganeni yakhe, ngokuthi ngeke isamnikeza imali ngale ndlela imnika ngama ngabe uyilokho, noma cha akathande wena ngoba akusi wena wayefunela wena ingane yakhe. Okwesibili, uzomphuphiswa ukuthi mhlambe uyakhalela ukuthi ngiyafisa ukuthi lo mntwana lona aphelele lapha egcekeni lami abe ngumntwana wala ekhaya. Yilozo zinto ezimbili ozobe uyitshengiswa ngaye engenzi lutho ephusheni, kodwa kusuke kuthiwa bheka izinto ezimbili. Wenze njani-ke lapho? Usuzobuka wena, hhayi ukuthi usuzolokhu umqaphile, kodwa kuyenzeka uthole ukuthi uyabona ukuthi la akufanele ngabe kuba kanje, lo akufanele. Yilapho ke sefanele wena uqwashe khona ukuthi cha, akuhambi ngale ndlela. Indlela ahamba ngayo itshengisa ukuthi angisiyena umuntu okwamanje angidingayo. Mina-ke ngikwazi bakuthi umuntu mengakufunanga eqala ukukubona kunzima ukuthi aphinde akwamukela. Angazi noma kuyenzeka yini. Mayekubonile umuntu okokuqala, kulula ukuthi azwane nawe angabi nankinga, kodwa mayephinde wakubona nje ungezwa kahle ngawo, hayi kona kuyenzeka-ke mhlawumbe phela ngoba phela siphila emhlabeni. Kodwa nje usuke utshelwa lezo zinto zimbili ukuthi bheka-ke ukuthi uhamba ngalo layini noma uzohamba ngalo layini, ukuthi wena akanankinga nawe, ufuna ingane yakhe iganwe uwena, noma wena unenkinga nawe akusikona lokhu akufunayo la emzini wakhe ahlala khona-ke. Yindaba ukuthi ugcine usumphupha-ke. Khumbula-ke ukuthi njengoba efikile ekhona kulo muzi, ehleli kulo muzi ahleli kona noma eganile lapho, naye uganile, uganiswe idlozi la kuloyo muzi. Ngaleyo ndlela akanawo amandla okuthi wena athi cha angikudingi ngoba ulethwe idlozi, kanti nawe futhi liyakuletha okwandisa
umuzi. Suke kufanele-ke lapho bakwethu uqaphe ukuthi wena awuzolokhu ulandela izinto ezimbi ezenzakalayo. Thatha lokho okuhle, yenza lokho okuhle okuzongahambisani nalokhu yena akushoyo, ngoba amandla okuthi akukhiphe awafani nalawa mandla akuthi ithonga makuthi alikufuni, ngoba naye ungumuntu ozile wazogana la ekhaya. Nawe futhi mawuthi likhethile kanjalo ukuthi awukho enhlizweni, akufanele kukuphathe kabi lokho, noma makuthi kukhona enhlizweni kufanele kukujabulele lokho, ngoba bakwethu into eyinhloso kakhulu ukuthi kwakhiwe kuqhubeke kuye phambili. Ngicela ukuqhubeka ngidlule. Uphinde ubone-ke manje ubabezala wakho kubili futhi nalokho. Yingabe la ekhaya uyakudinga uthi ube khona? Yingabe la ekhaya wena unezenzo umuntu wesilisa kaze amchuze umuntu wesifazane sithi lona akangimfuni? Akakwenzi lokho. Kuphela ubuka izenzo wena ohamba ngazo maseba nalokho-ke. Akavela athi hayi akusiyena-ke lo bengimfuni. Okokuqala usuke utshengisa ukuthi lo muntu lona unenhloso enhle ngawe. Okwesibili, lo muntu lona khona wena lokho okwenzile angasakuthandi, noma wena indlela owenza ngayo ayihambisani naye. Akabangi nawo, ngoba ababi labantu othola ukuthi ufuna imali yengane izesandleni sakhe. Cha, abekho njalo abantu besilisa abawobabezala. Abantu besilisa nje iningi labo abekho njalo. Angisho mhlawumbe ngiyabakhulumela noma ngithini, kodwa abanayo, abakufiki kulelo simo. Shuthi ngaleyo ndlela uma uphuphe lokho, yenza nje, bheka indlela ohamba ngayo ukuthi kahle yini. Uma wena uzibona ukuthi cha lokho indlela engenza ngayo iyona, sho ukuthi yenza, qhubeka wenze kakhulu, ngoba sho ukuthi uyafisa ukuthi wena ugcine uphelela ekhaya. Mhlambe uhlulwa yini? Amandla akanawo, abakabi nawo amandla. Bakwethu, ngicela ukuthi lezi zinto lezi engikhuluma lana zingabi sekuba izinto nkosami ezoxabanisa imindeni, kodwa uma ngabe kubonakala izinto ezinjengalezo ningalwisani, kodwa kube khona nje ukuthi lo muntu osuke kwenzisa into embi uma usuke umlandela, futhi musuke ukuthi ungamkhulumisi, ngoba leyo nto isidala futhi olunye futhi utalatiya oludinga ukuthi kube nezinhlambuluko kulowo muzi. Okwanamhlanje ngiyabonga, ngisacela ukuthi ngime lapho siyobuye siqhubeke nokunye.